God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you. With his sheep secure it fold you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you. With his sheep secure it fold you. God be with you till we meet again. Till we meet. Enkonzweni efana nale ukuthi ngiyazi ukuthi umzukulu wami lo ungene ebuthongweni kodwa khona usuku olumangalisayo, usuku lokukhala kwecilongo, mhla bonke abalele bezovuka. Kobe isekuseni obuhle lasiphinde sibonana noMthabiseni Nthabeleng, sibonana ukuthi hawu sekubekwa ubuso obusha sesivukile. Ngiyabonga uJesu bazalwane ekubingeleni abefundisi kade ngagcina ukusonda ukufundisa. Over 45 years ngalova esontweni. Manje ngizibona ngimanga inkonzo isimanga nje ngibona befundisa. Abafaka ukhololo nabangawufakile. Uzwa nje amagama athi mfundisi, bishop, founder, president, uyabona. Hey, kuphela ukuthonga. Isonto lami seluthela la nginamathikiti khona
file nje yami yokusonta. Kodwa manje it's over 47 years. Ngagcina esontweni. Ngiyahlangana namakholwa kithi. Uswahlubuka cha ngisebhizi. Wenza dilandela uJesu. Ilokhu ngahlangana naye. Wathi mangabe uthanda ukuze mva kwami. Uthanda ngempela ukuze mva kwami. Wathi side. Asuthathe isiphambano sakhe. Sakhe. Hayi ujoyiniso. Asuthathe isiphambano sakhe. Yesu nje kukhona umoya uyabona. Yabonga uJesu bazalwane. Ngahlangana nenhlekelele. Lo msuku lokuthiwa kuzokhulumela iqiniso uhlale naye. Cela umntana wekuphukupu avale. Ngoba nawe uyadinga ukulizwa izwi likaNkulunkulu. Awuzazi insuku zakho. Kungathi nje uNkulunkulu ekuvakasha kufica wena ufogoza lento. Haleluya. Bazalwane umzukulu wami lo ngiyabaza abazali bakhe. Ngama 70s. Sisakhonza kwaNdengezi eFaith Mission. Ngake ngathi babona basebahamba ke wathi wasebebiyele eMatatiyeni. Lo uhlokomela lo kwakuyizinto ezayiqhutshwa ibanjwa ithiwa zisuka kuSunday school. Kanti kuzothi egcineni kweinsuku zikaMthabeleng azophelela phambi kwamandizi angishiye. Ngiyambonga uJesu bazalwane, ngicela ungadli isikhathi. Ngihlangane noJesu ngo1965. Ngineminyaka ewu9. Kwaqala impilo entsha empilweni yami. Kodwa kwasho ukuthi indawo engikuyo ngisesontweni la kuma umfundisi la. Athi sihlobo akekho wasiyo. Akekho siyobona ngale athi ningezwa laba ningezwa abathi izulu sebebambele izandla sisanyathela umhlabathi omagabade manje esho yonke lento engabhaliwe la kodwa bese besho abantu esontweni mina ngiyingane kaSandisuka umhlabathi omagabade sanyathela ngoba ungeza umsindo kushunyayela ikhona into engezi ungezwa nje umsindo ongenamini usuke ukhona into engidlala ngiyangixoxela bazalwane sekukhona umdlalo othile osefashionini ofikile obenza siyakuzwa ngoba lento ayinayo isense bazalwane. Umzali nje ufike ekhaya uthi lokhu kwenzele zithina siyakuzwa ufike uJesu Clement eLuthela wafika ikhehla lakamagubane liqhamuke engwelezane livakashela umfundisi wakithi ngo1965 ngoMarch lafika
lahlabelela kodwa likhehla lithi nsi lashumayela. Mina njengengane ka Sunday school bazalwane ngeke ngisho ukuthi kwakufundwe phi kwakuthekana kodwa isimo sasishubile esontweni lakithi ngendlela eyayingakaze yenzeke. Baqeda leli khehla labiza i-altar call. Into kwakudaba ukuhlanga esontweni lakithi ngangakaze ngiyibone. Mina ngangihlezi bazalwane ohlangothini onjengalolu hlelo baba lweingane zika Sunday school. Ekugcineni sishwiba inyawo sesikhathele sosincinzane futhi inkonzo phela yabona yabadala iphuma. Kodwa ngalelo langa kwafika isandla sangicaphula ngibona obaba noma bebhantshi namadodana nayo yonke inhlobo ukhala amadoda omama bebhantshi. Kodwa mina ngacashulwa isandla ngo-1965 ngineminyaka ewu-9. Bazalwane angiphindanga ngafana nangesikhathi esingale kwalolo suku. Ngikhumbula isilingo sokuqala ngamukela uJesu ngo-1965. Inyembezi namanzi ashisayo emakhaleni kuphuma. Kwenzeka into engingakwazi ukuyichaza. Mangifika nje emqashweni kagogo wami athi ungakadli phuthuma esitolo kwaManyoni ungithengele ushukela kazukwa bese ungiphathela itiye likatiki. 1965 March. Ngithatha athi nje ugogo manje phoke ukugijima into yami bazalwane. Mangifika esitolo ngifice nje uswidi la emakhawuntini ungimemeza othofolax nohambax no kodwa ekwakumnandi kakhulu uthofolax. Ivuka into yami yokuthi umthetho wami mina ngiyabadla oshintshi. Cha ngiyabadla oshintshi. Ngiyawuphuma ushukela ngiyawuphuza ucondensed. Futhi ke wangekhona bodleleni kwakushawa ithini qoqoqo ufana ngepho uhambe la uthi uyabeka ithi lento phinde ukugcinela phela ngiyafakaza awubazalwane kusho uzofakaza uneyedwa nami ngiyafakaza manje ithi ningakanyana uthi uyanambitha ubeka ithi lento ehlupha uneyo kahle fakaza qala nami bengihlupha kanje ithi shushu uthi ungamsaqinisa uthi nje ngozwa ithi selilunga ngibona ukuthi kubhedile ngokuma wamayibuya nje kuzothi enze lentiye lakhe ngebhodwe elimnyama emalahleni athi hawe Nkosi athi ufana ophuza ubisi lwami. Yabona manje mangifika lapha esitolo kwaManyoni nginesibibithwane ngihlatshiwe ngithele odayisayo ingane engifunda nayo uAnacleta baba Maroma ngathi yesu kunoAna kunoCleta manje Anacleta Fisakuphi sorry gogo wengane nansi usheleni ufanele ngibuye noshintshi katiki. Othofolax laba nohambax bawutiki. Ngangiqala abazalwane kuloko ngazama ukuzwa ukuphikisana imimoya emibili
ngakaze nje ngizwe le oshintshi ngambarobha nje kwakungathi diki bawuthwethela into kwangekho receipt njenganamhlanje ngithunywa emakethe la nginika u26 ngifika amakabishi o1 cent akuyishintshi akho receipt noma uyesilaheni kugoqwa ngo-brown paper akho nto esho ukuthi imalini le manje ngiziboshwa namanga azalwane phela mthi none ufakazile nami ngiyafakazela uthenge usweet kodwa sekukhona umuntu ongiphuza othi wena kade uyinikela kuJesu uyinikela kuJesu kodwa lo moya ungehlule uthenge usweet ngezwe ipain engakaze ngizwe ngiphume esitolo noshukela netiye nosweet wabiyiwe kulesa sitolo endunduma kwamanyoni ubiyiwe ngathi ngakafike esangweni lo moya omunye wathi phindisela usweet ubuye lotini kagogo wena uzinikele kuJesu namhlanje nawe ngashayidilize esangweni esitolo washo ukuthi ngingenwe emoyeni ngaphinde esitolo mangena athi ukanekletha yini Fisakuphi gogo wengane yini gogo wengane ngithi thatha usweet wakini buyisa utiki wakithi kagogo abangihlupha vele athatha usweet wakuba ufakela athatha utiki anginike ngezuthule engingakaze ngizwe ukuthi mhlangana noJesu kwenzeka saloko ke kwaba kulo mshikashika ukuthi phakathi kwami kunembuso emibili lo munye uyehlula mangiqinisa ngibambelela kuJesu ukwehlule kuze kube ngathi awukho kodwa mangithambisa ngizwe ukuthi ikhona le mbuso wendoda emnyama ngiyambonga uJesu ngiyamdumisa mfundiso kade shumayela nokade chaza ibutho ngiyoqeda u68 ngoMeyi ngahlangana namandla kaNkulunkulu ku1965 ngiyabonga bazalwane ivangeli elishintshele ngane lishintshele ngane angithi ivangeli alisili isonto ivangeli kuRomans 1:16-17-18 uthi Paul anginawo amahloni ngevangeli kodwa nginawo amahloni ngesonto nginawo amahloni ngebutho nginawo amahloni namanyusa nginawo amahloni nabantu abangena bephuma kuleli tente kodwa ngicela ukusho ukuthi anginawo amahloni ngevangeli ngoba ivangeli amandla kaNkulunkulu athi mayihlangana nempilo yomuntu abe nje ivangeli bazalwane ukuhlangana namandla ashintsha isimilo ngicela ukuphinda ivangeli akulona isonto lomuntu nemkhuba yayo ukuhlangana namandla ashintsha isimilo futhi la ngilithanda khona makukhuluma ngezikhali ngelokhuza zokwembatha kuqale kuthiwa bophani izinkalo zenu ngebhali leqiniso uhlangane kahle namandla kaNkulunkulu ukhalo lateqeka nje iqake uyibhluwe
ivangeli ukuboshwa kokha. Oshoka. Kukhulula ingqondo. Ungasacabangi ngendlela izwe cabanga ngayo. Izwe lazi ukuthi you cannot fight against nature. Ivangeli lithi yonke into ezelwe uNkulunkulu iyaqobisa. Ngikhuluma ngevangeli. Faka isifuba sokulunga. Ungabe umuntu oshintsha njengonwa. Noma uyalingwa noma uyakhala. Kodwa awuyeke ukulunga kwakho. Amen. Phathi isihlangu sokhona. Phathi inkemba kamoya. Uyafika. Uyakadla. Uyafika. Uyakadla. Ngoba sisempini. Awuhlangane kahle nevangeli. Inyawo zakho igqoka amagomasi. Zishumayela ivangeli nokuthula. Bezobani bethi ikhombisa ngenkambo. Never. Ivangeli liyakhuluma. Liyafakazwa. Liyashunyayelwa. Liyafakazwa. Futhi uma uhlangana nezinto ezimelana nawe, izona eziphakamisa. Haleluya. Umhlabeleli lo thandwa yilabo abafundile abathi uma isitha singihlasela bawuhlabelela ngesilungu bathi singihlasela njengamagagasi. Isitha umoya kaNkulunkulu ohlala kimi uphakamisa izinga ukuthi ngibe ngaphezulu njalo kwezimo. Iyona ndlela okhula ngayo ekholweni. Uhlangana nama-challenges akubhekela. Umoya kaNkulunkulu kuwe aphakamisa izinga. Ube ngaphezulu kuphela ungabi ngaphansi. Nangu Nthabeleng. Uhambe emhlabeni sekuthiwa isigogwana. Ngiyacabanga ukuthi njengoba kuhlangana bonke abantu ababephila naye laba abamqambelela igama bakhona. Wabuya wangitshela wathi wagogo. Kade ngofakazi. Angithi uhamba phela lo mntwana bazalwane. Eyintweni zonke abeyizo. Ubefundele lento okuthiwa yini ukwenza abantu babe bahle. Eqala ukufakaza ngihlangana naye ndawo. Wathi bengilenza ikhala lo muntu lize lifane nelikaFandameva. Ngathi Nthabeleng ngiyamesaba. Yenzeka awuneyinqenkulu bayakwazi ukuyishisa sibe sishapha. Kodwa wemamele ngane webani. Mangane uqondile bayakwazi ukufaka amahips. Kodwa kanti njani ushintshe nje impela ushintshe ube uround maka umjumana. Sihlangana nabanye ke manje lalela wengane yami ungangishintshi mina ikhala njeke ngafana ngithi ngiyakusaba wena ukwazi ukugilonga nemkhulu. Ethi uma enza abantu bemshado u20,000 ngosuku bekuyimpendulo. Ngibuze ngithi bese niwenzayo. Athi bese siyodla kahle. Ukuya ngokuthi wenze malini udle kahle. Bese sithenga izinto ezi-expensive zokugqoka. Hayi abe nje. Lezi zinto ezidulayo zama-thousands ezilenza nihambe equlu. Kodwa zibe negama. Nthabeleng uhambe emhlabeni engenawushindibilishi. Ngoba lezi zinto zobumnyama bazalwane. Lezi zinto zobumnyama enilandelayo. Inkokhelo yazo ekugcineni awuzuzi lutho. Kodwa ngiyabonga ukuthi umzukulu wami
ahambe phethe uphilo. Wadela into ebimlethela imali njengemvula. Wayophila la engatholi ngishidimilishi. Khuluma ngendimilishi. Athi kodwa angiphindele emuva. Makuthandazwa la kuthandazwa khona. Athi namhlanje ngifonelwe abantu aba-over 40. Bafuna ngizobenza. Ngibatshele ngithi angisenzi. Ufunda incwadi yamaHebheru isahluko sika-10 uvesi number 5. Lithi izwi lenkosi ngikhulumela umzukulu wami. Imhlatshelo webazalwane neminikelo nalezi zinto enzenzayo nithi niyapraise niyaworship. Kuhle. Kodwa iBhayibheli lithi uNkulunkulu akayijabuleli lento. Yes. Ikho ngicela nomfana wami ukuthi yebo umfogoza lento, lungisa indaba yakho. Yebo uNkulunkulu ayifunayo. Kule ncwadi yamaHebheru uthi ningilungisele umzimba. Musana ungithanga ngezinto eziphathekayo, ningibangela umsindo ngayiphiwo. Mina ngifuna ukulungiselwa umzimba. Amen. uPaul encwadini yamaRoma uthi ngiyanincenga waba bangahlangene ensindiso. Ngiyanincenga ngokubele bukaNkulunkulu nikelani imizimba. Haleluya. Hayi inhliziyo bese kuthi ngomzimba nenze yonke into izwi lenkosi lithe ningayenzi. Kodwa uthi abantu bayayenza. Isefashionini. Uzosala wedwa. Kwashiwo kwabaseKorinte. Ijabule umfundisi efunda incwadi yamaLevi. Ngoba kube bifunda ugogo wengane bebezothi wenziwa guga. Umthetho wakhe amahlathi maningi. Iyona incwadi yamaLevi ethi ningazigundi la nina besilisa nini. Ujesu uyathanda ukulungisela umzimba. Afune thela wamazinyo. Afune amaqitha akho. Akafune golide nasiliva lakho. Ufuna ukulungiselwa umzimba. Haleluya. Ufuna ukulungiselwa umzimba. Sisigogwana nehlathi. Kodwa sesafunda khona la. Kumahubo 147. La inkosi ithi angithokoze ngamandla ehashe. Angijabuleli imilenze yomuntu. Kodwa kanjalo ukugabisa ngemilenze yenu. Gabise ngayo. I've got a beautiful legs. Angithokozeli imilenze yomuntu. Ngisakhulumela umzukulu. Isigogwana. Uyabona lo wamqamba leli gama ukhona. Umprofeti. Hawu usonje Nthabeleng. Usuyisigogwana nje. Kanti ubambe imfihlo yokugcina. Walungisela uJesu umzimba. Esethule isibhedlela akasinikanga thina esibadala itoho. Hambani niyomqaqa. Abahambi nalo. Hambani niyomqaqa. Hambani. Ngoba iBhayibheli likhuzile ukuthi singahlobi ngey'ndwele ey'praytini. Asihlobi ngey'ndwele ey'praytini. Silungisela uNkulunkulu imizimba. Asihlobi ngey'ndwele ey'praytini.
esishoyo ngomlomo ukuthi ngesaba uNkulunkulu. Sigqoka nje ngendlela lesizodwa, ngendlela ongenamahloni ngayo. Angathi kwalotshwa lencwadi kwathiwa ngabesifazane kade last days sekungena ngisho abesilisa manje bagqoka amabhuluko ongathi ama-pantyhose. Ubone ngishiqakala nensumpu esebholweni lomuntu wesilisa athi babegqoke lento lelele bathanda kabi ukuzogida. Ngithandaza ngihleli phansi ngathi ngibakhetha. Iy'ngane zibuka into uNkulunkulu angazange ayilobe ukuthi ubobuka abantu belalana. Kodwa this crooked generation sibona into engabona. Ziyahlanya zonke ley'ngane zihlanya nje ziyazilana ngoba lento eziyifida ngayo. Uyabona la ngisakhuluma ngey'ngane manje, sengikhuluma ngabafazi, sengikhuluma ngabafelokazi, sengikhuluma ngabalahlwa. Angithi niyazi manje ukuthi kuney'tolo uma uwesifazane uthe ngokuyindoda ushaya ngogesi, uma ungowesilisa uthe ngokowesifazane uyafundiswa ukuthi kusebenza kanjani. Nikelani imizimba yenu ibe umnikelo othandeka kuNkulunkulu ukuze bazabone nimkhonze ngokuqonda. Ayikho into njengokubona umuntu egcwele iy'nkanuko emala phambi kwabantu ey'thela phezu kwabo. Nomenza isoka lamanyala inyama yonke into ayenza inyama. Kodwa ngiyanicela enkonzweni kaMthabeleng, nikelani phela manje imizimba yenu ibe umnikelo ophilile othandeka kuNkulunkulu, ibe ukukhonza kwenu ngokuqonda. Nayi indaba eziwo uMthabeleng kade ekhiqiza udala lwey'febe ebapenda azashape amakhala afane nakafandameva. Ngithi nifanani ukuthi yibo phawuda laba siyabafaka ize jika bazalwane
kwi-New Living Translation uthi mangishumayela ivangeli ngingakhohlwa ukunitshela ukuthi gezani udaka loyifebe ebusweni benu. I-makeup bazalwane akuyona yasendlini kaNkulunkulu. I-makeup into engeke yaphela emhlabeni njengoba ifebe idayisa ngomzimba. Masiqeda ukuyuzwa sidinga sishonela nesiyogeza siqalwe phansi simekwe up again. Siyohlala efasteleni bese sizothola icustomer sesi-right simekwe up. Kodwa i-makeup akuyona yasendlini kaNkulunkulu. Kodwa ngane idele yafa ingenamali ingenandishi kodwa ibamba uphilo phakathi. Uzokusiza ngani ukuzuza izwe kodwa egcineni ulahlekelwe iphilo lakho. Ingabe wemuntu uyokhiphana uyashushuza nje kumnandi sebamandleni ahlangene. Mina ngidiscourage bazalwane kodwa le nqola yamabandla ahlangene hayi ukukhumbula ukuthi sihlangene ungamisi into yakho ungamisi into yakini sihlangene ungamisi into yakini. Ligcina izwi likaNkulunkulu lingashunyayelwa. Unceda ukuthi naleli yabandla libe khona naleli libe khona nento zalo. Discourage kodwa ngicela nishumayele izwi kwisikhathi noma kuneyizwi. Zonke abantu bonke kodwa uthandeke uNkulunkulu. Sesizanana abantu mabekuthanda ethi sikuthandela ukuthi uyasibless wena uyithinta into zabantu. Iyona nje sithandele ngempela. True. Uyithinta into zabantu. Ushumayele Jesus. Ushumayele grace. Ushumayele Jesus. Ushumayele grace. I don't judge anyone. Kodwa ngiyaxwayisa ngoba lethizwe ngixwayisele bona. Hallelujah. Usoshithi isixwayiso uthi sahlulelwa. Angehluleli muntu imisebenzi yakho ekohlulelayo. Mina ngiyaxwayisa. Kalisicilongo yahamba ingane yami yayekhaya yachuza idelile athi ngifakazile phakathi kwabo. Athi nayibona lento yamabandla elakithi liyavuma thina sinomfundisi o-understanda kabi. She's a very understanding sound lady. Kufana noJesu mama mfundisi wethu. She's a very understanding somebody. Impumputhe, iholile impumputhe. Zonke zokhalathi. La mama akazi ukuthi thina sigqoka amabhruku abesilisa. Sigqoka awabesifazane afaswa bhekele. Lethe izwi lenkosi kuDuthoro no 5:20. Lithi umuntu wesilisa angagqoka kwabesifazane. Kodwa manje bonke abantu abayizangoma bagqoka izikhethu ngathi zixhole kuleli. Ngoba phela thina sidalela ukugqoka into endlule siyambatha yabo. Sijike sibe right. Kodwa uma ungabona indoda igqoka isikhethu ngathi nje sixhole kuleli. Ngoba ayikazi indoda idalela ukugqoka ilokwe nesikhethu. Bese thina nowesifazane abagqoko kwendoda ngoba okwenzayo lokho akuyona ibhuluku isilengisi okwenzayo isilengisi okwenzayo yonke lento bazalwane i-centered ekulungisweni komzimba. Ubani ophethe i-NLT afunde nje sengihlala phansi uJeremiah
chapter 4, verse number 80. Sehlala phansi. Jeremiah chapter 4. Elesizulu lisuke lishaye nje ungathi idokwe lingena sound. Awasabona siqhube phela sihlale. Jeremiah chapter 4, Chapter 4 verse number 30. What are you doing? Awuphinde lapho mntana. What are you doing? Qala uphinde futhi. What are you doing? What are you Doing. wenzani? Qhubeka. You who have been plundered, why do you dress up in beautiful clothing and put on gold jewelry? Why do you brighten your eyes with mascara? What are you doing? You who have been plundered, why do you dress up in beautiful clothing and put on gold jewelry? Why do you brighten your eyes with mascara? Your sprinkling will do you no good. The enemies who were your lovers despise you and seek to kill you. Ileyo nto ke ibandla lelokuthiwa ibandla eliyi kulezinsuku uNkulunkulu ulinqumisile lijajile njengosuku lwafika luyilo emhlabeni. Uyathanda uJesu kulalelwa lenziwe izwi lakhe. Amen. Uthe omunye umzalwane esishumayeza la wathi wonke umuntu manje msedesewe wathi asiyeke manje leyo nto asithi ngiyayenza intando kaNkulunkulu ngiyaligcina izwi lakhe obaba umuntu engithanda uyogcina izwi lakhe ubaba uyakumthanda mina nobaba siyobuza sizohlala ngoba egcina izwi imiyalo kaNkulunkulu. Sengihlala phansi cela nifunde futhi ku-NLT uHosea chapter 2 verse number 2 3. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe bazalwane bafinyelele ekwazini iqiniso. Uma insindiso yakho ingakufinyelelisi eqinisweni usesemzimbeni
vusa ikhanda, funa insindiso ezokwenza ufinyelele ekwazini uqiniso. Funda mntanami, mhlale phansi. But now bring charges against Israel, your mother, for she is no longer my wife, and I am no longer her husband. Tell her to remove the prostitute makeup from her face. Tell her to do what? To remove the prostitute makeup from her face. Tell her to do what? To remove the prostitute makeup from her face. Kanti makeup eyobani? I'm a prostitute. Eyama prostitute. And what? And the clothing that exposes her breast. Sengihlala phansi. And the clothing that exposes what? Nine nisivezela ama-cleavage. Nihambe niyowafutha. Ey'nkonzweni nihlale la nigabisela abefundisi namabele. Bagabisele namabele. Kuthi laba abay'nkalo zabo y'boshiwe babeshumayela babheke phezulu. Washa John, washa. Ubengabheke phezulu uyathumeza. Nangu noNgiliyani. Uvula amadolo. Iy'nketho zimfushane ubone ikhimbane lezi. Amabele ungathi amathange ehlele efusini. Batshele basusa udaka noyifebe ebusweni. Kanye nay'khubo ezi-expose umuntu wamabele. Otherwise, Verse 3. Otherwise, I will strip her as naked as she was on the day she was born. I will leave her to die of thirst as in a dry and barren wilderness. thank you. Maniphikelela lezi zinto. uNkulunkulu uyaninqumisa, ayisusi inkazimulo yakhe. Nilale notokoloshe, nilale ney'mpoki, nisindisiwe. Kodwa ulale nomoya, ugiqagiqwe imoya engcolile. Ithi akhambuluke, amasikandani kukhona iy'lwane engilala nazo. Unqunisiwe, uhlutshuliwe. Okwesibili, ninikwa ukoma. Abantu baleli ivangeli lesikhathi, they are thirsty. Bomile. Banjengamathambo asesigodini samathambo akona wezikayo. Bomile. Ngoba ngisho izwi lishunyayelo liyihlazo kubo. Yethaka ngayifebe. They are thirsty. Go save himself.